Thana sezansi ngiyababingelela abakankomo zabantu inenkelekele ikhungela ingobe emashobeni usongobese wamakhanda inkomo yanganene iyakuthengana nayiphi nayo nenekazi iyakuthengana nombangambi wovuma emashobeni. UZulu laduma enhlangwini kubathembu abathembu bakhweza baya ngojama kamnisi inkosi yakithi oyengweni leyo inkosi udingiswayo ngethemba basaphila abesilo ngikithi oyengweni namhlanje ngikithi kwamthethwa ngizochaza umngoye indodana yenkosi udingiswayo yabakwamthethwa ugoye nabesilo akazange abe inkosi kuzokhumbuleka ukuthi ngenkathi ilembe selibulele umondisa indodana yenkosi uJobe selimehlulile futhi noZwide siliyehlulela inkosi uZwide yabakwaNdwandwe labe ke selibeka ke uMbiya kaShangana ukuba abe inkosi yabathethwa ize uMbiya lona wayezalwa endlini encane la kushaya indiva lokho ilembe lambeka kunjalo uMbiya kaShangana nabeqhawe nina beZulu eliphezulu ayimaningi ke amadodana yenkosi udingiswayo singabala osomveyi sibale oseyama sibale okhuzwayo sibale yena umngoye sibale ushuqu umanqe kanye nabanye abaningi nabeqhaweni nabeZulu eliphezulu umngoye lona kwathi sekubusa isilo sakithi kwaNodwengu isilo uMpande umngoye wabaleka kwaZulu imbangela ke yokubaleka kwaZulu awele uthukela kwaba ukuthi isilo uMpande sasesibulele umkhuzwayo umfowabo kaMngoye ukhuzwayo naye wabe eyindodana yenkosi udingiswayo ewayebuthelwe ebuthweni leyinyosi kuthiwa ukhuzwayo lona wayelokhu ekhale njalo ngobukhosi bakubo kwamthethwa ethi ubukhosi kahlehle obakubo kwamthethwa sagcina ke sithatheke isinqumo isilo sakithi kwaNodwengu isinqumo sokuthi ukhuzwayo aphanjaniswe nemvula wabulawa ke ukhuzwayo okwalandela lapho umngoye kushuthi wangenwa ke yitwetwe wawela ke uthukela wayokwakha ngakwaDukuza ngasemfudlaneni imbozamo nina beqhawe nakhona kuthiwa akazange ahlale kakhulu akazange ahlale isikhathi eside wagcina futhi ethuthile wayokwakha endaweni eyaziwa ukuthi kusezinsimba khona kwaDukuza eStenga okuyilapho ke idlinza lakhe likhona umngoye kaDingiswayo akazange ke abe inkosi umngoye kaDingiswayo nina beqhawe umngoye wazala ke uMatshwiyi wasala empini yamakhanda ngo1906 nina beqhawe nina beZulu eliphezulu nina besilo sazolokhu nje sixoxa ngawo ke amaqhawe akithi oyengweni amaqhawe akithi ebayungwini baphile abesilo umngoye ke lo indodana yenkosi udingiswayo umngoye wakithi oyengweni baphile abesilo baphile abeZulu eliphezulu baphile bekamndayi isabela kweliphesheya usomnandi kaNdaba wozanga ngumlomo umlomo uyangiwa kithi kwaZulu isilo sakithi kwaNodwengu leso isilo uMpande uManda Sithebeni lo njengensonyama isilo uMpande leso nina besilo niphile nina beZulu eliphezulu.